namhlanje ubizwa ngenyoni umuhlala umfazi omnyama ubizwe ngedimoni muhlabile for abadala bakubiza ngenhlobo endiyala mosaqoka impahla yakhe amanga gqoka ibheshu manje bazothi ngiyasangana awukibuyele esimpandeni ngithi Usekela mdidiyelo wamabutho kwaNongoma kwaMandlakazi ngaphansi kwenkosi uBhentinta kaPhumanyova. Umnumzane uPhakel'Umthakath indabandaba. Useswakalisa ungenami kwakhe ngalokhu athi kwenziwa ngabaholi be-IFP ngaphansi kwaNongoma. uPhakel'Umthakath indabandaba waxoshwa kuleli qembu exoshwa-ke lapho esebenza kwamasipala wakwaNongoma. Nokuyilokhu athi-ke kwakade kungenasizathu ukuxoshwa kwakhe uthi nanamhlanje akunambithisiseki lokho kodwa kusuka kwehlulisa. Okumphatha kabuhlungu ukuthi abaholi-ke be-IFP balwa-ke izimpi zabo ngegama lakhe. Laba baholi be-IFP ngokusho kaPhakel'Umthakath uthi-ke bamhlasela-ke ngapha nangapha uma ngabe yifunela kusizo kwabanye abantu. Uthi-ke yena usizo-ke bakithi akalufuni lokuthi-ke kudliwe kubo kodwa ufuna befuna usizo ngalokhu athi kusiza abafana kabancane abasakhulu ukuthi-ke bekwazi ukukhula babeke izinsizwa kusasa. uPhakel'Umthakath uthi-ke okukhulu kakhulu akusolayo ufela ukuthi-ke ngoba-ke akalali namanye amadoda. Ufeza ukuthi abaholi be-IFP balalana-ke bodwa bengamadoda ukuze-ke betholeke izikhundla. Lokhu kumenze kwabanyamanambane kwabanye abaholi ngoba ubonakala njengomuntu kophuma eceleni. Ufeze-ke nokuthi-ke futhi-ke bahamba-ke bemkhuluma noma-ke bemvalela nokuyilapho kwazama ukuyivulela-ke khona-ke ivalo njengoba-ke zama-ke impumelelo. Lo mholi ukhala ngokuthi-ke yena uyilungu le-IFP eliqavile futhi-ke wazalwa ngaphansi komndeni okade kuyi-IFP endulo. Njengoba-ke khulile ngaka nje kukhule engumuntu olandela i-IFP. Ngisho ushenge oselele unyamanyamane kanqengelele umazi kahle futhi njengoba-ke ekade khule ilungu le-IFP akazibone ngelinye iqembu kodwa ngenxa yesenzo sabantu mhlawumbe kungenzeka kusasa eziboneke seshintshile njengoba abantu benza lokhu bemhlukumeza bemphathisa komuntu abangazuthi kabamazi. Uthi kuyacela ukuba abantu mabamdedele aphile-ke impilo yakhe futhi kazama ukukhulisa abafana laba kade usazama ukubafaka ekuthenini-ke bakhule babe izingqwele futhi-ke bazi ukuthi-ke uma ungumfana yini okulindeleke kuwe. Uma ukhula futhi usuke esigabeni-ke sobufana uye esigabeni-ke sokuba insizwa yini elindelekile kuwe. Ukuvezile ukuthi-ke yena uyakufela ukuthi akalali nabanye abafana. Siza nina nivimbe leyo nto leyo. Kubuhlungu ngoba kukhona abantu abayibizwa ngezigwili esihlangana nabo ngisho la koma VIP abayibiza ngezigwili. Kodwa uma kuxoxwa ngathi phambi kwabo ngezinto esizama ukulekelela ngazisizwe kube yibona abavimba leyo nto. Avimbe into umuntu angazange afune ukuyilekelela. Angizuzi lutho weingane zakwethu mina ngokusiza izingane zabantu. Ayikho into engiyizuzayo. Kodwa kubuhlungu kuyazwela baholi be-IFP ukuthi uthi uminister uphethe inqwaba yezikhundla uphinde wena ube nolimo olubhedayo ngoPhakel'Umthakath ongazange kufune lutho. Abaholi baphethe WhatsApp bami ngibabhalela ngibacela ngithi ngicela bengilekelele ngoba ngazi ukuthi iqembu le-IFP liyiqembu elazisana kakhulu nezinto zesintu nobuholi bomdabu. Iqembu le-IFP ilona okufanele ngabe lixhasa lama programs engiwenzayo nama programs enziwa abantu abaningi asukumisa izinto zobukhosi nabheka izinto zokuvuka kwesizwe. Kodwa ngithola ukuthi mina abaholi be-IFP ibona ngingasebenzi angifune imali angeke size silambe kwandabandaba thina. Safundiswa thina ukusebenza. Ngisho intombi eqome kwandabandaba into yokuqala eyenziswa yona ukufundiswa ukusebenza. Ngisho ingane yakwandabandaba umfana wami ona 8 njengamanje ukwazi ukujova imbuzi ukwazi ukufutha izimbuzi ayidibhe ngoba kwandabandaba kufundwa ukusebenza. Akekho umholi engeke ngiye kuye ngoba ngingasebenzi 10 months wonke angisebenzi kodwa ngikaze ngiye ngisho koyedwa umholi ngisho la ku social media angaze ngigxeke umuntu ngokungasebenzi kwami. Kodwa ngithola ukuthi abaholi be-IFP mabehleli ema-VIP bakhuluma kabi ngami bevimbe ngisho abantu-ke abafuna ukungisiza ngoba nina niyazi phela ukuthi ngiyinkatha mina ngeke ngiye ndawo yingakho ningenamsebenzi nami. Abaholi be-IFP bakhokhela izingane ukuthi ithuka abantu zingene ezinkingeni zibeke impilo zazo engcupheni. Abaholi be-IFP abenza lokho. Abaholi be-IFP bakhokhela izingane zakwaNongoma kwaMandlakazi ukuthi zidestabilize uNongoma. Izingane zakwaNongoma zikhokhelwa imali ukuthi zidestabilize ukuthula kwaNongoma.
ngoba nje befuna ukuthi bekhombise oPhakel'Mthakath ukuthi abazona insizwa ngoba nakho bahluleka ukukhuza izingane. Wengane zakwethu, uma umuntu eyinsizwa ukhuzwa eyinsizweni, akekho umuntu oyinsizwa okhuzwa emafonini, akekho umuntu ongekho eviyweni ongahambi nezinsizwa okufanele akhuzwe yimi, akekho umuntu eningakaze nimbone ehleli nabantu bakubo eseviyweni lakubo ekhuza iviyo ekhuza isaga phambi kwenduna bese kuthiwa lo muntu ufanele akhuzwe yithi. Amusana ukuganga ngathi xovani qhubeka kanje nelixovizwe, kodwa kubhlungu baholi be-IFP. Ayikho enye into engingayiphila, ngeke ungithole ngihlele ema-VIP ngiqabulana namanye amadoda mina. Ngeke mina ngize ngisithole isikhundla, ngiyazi ukuthi ezinye zezikhundla ngiyitholi nezinto okufanele ngiyithola ngiyitholi ngoba vele mina angikhwelwa mina. Angeke ngize ngikhwelwe mina. Bonke labo mbuncane laba bombuncane nibakhwelayo balungile kodwa mina ngeke ngize ngikhwelwe. So kubhlungu ukuthi ngithi nginganihluphi ngalutho. Baholi bami, niphinde futhi nihambe ningivalela kanje. Ngiyakuthola lokho ke. Kungiphatha kabi kubhlungu kimi ukwenza le video njengamanje. Kubhlungu enhlizweni yami ukuthi ngiphimise lamagama engiwaphimisayo njengamanje. Le nkulumo kaPhakel'Mthakath uma ungayithatha uyiqhathanise nenkulumo eyenziwe nguyisomchunu ezinsukwini ezimbalwa ezedlule, kukhona ukuthi akufane. Kungenzeka ukuthi ke umfo kamacingwane bese kukhona bese kuswile. Uthatha le nkulumo kaPhakel'Mthakath lapho khona eveza khona indaba athi zenziwa ngabantu abangominister futhi abayiyo ingxenye yayi-IFP. Bese uthatha inkulumo kangiswemchunu, kukhona ukuthi akunuke santungwana kulokhu.